Siyabingelela ubingelela baba udokotela baba sizojaba baba onoshukela ne-BP. Hey, zonke izifo gcwala kumina umuntu una-50 years. Good people, this is Babu Doctor, Baba Sizojaba, Farm Clinical Zura Mangan Sang Soul with Voice. Anna, I said, let me just demonstrate this. This is the kind of food. I'm not too sure whether you can see it. Go at Woolworths and ask for this food. It's around 70 to 89 rand. Why am I eating this in front of you? I haven't eaten anything since last night. You understand? Because of my diabetic status quo, this is going to happen. I can not be eating at this time. Otherwise, I suppress my insulin too much. But when I eat this has no sugar in it at all. Nothing converts into sugar. But this one is nice. But I'm not too sure whether I like it. I need to show you something as well. You see this water? I also purchased it at Woolworths. I'll tell you what is written here. Okay, ginger and lemongrass. Oh, we're eating grass, like pastors letting people eat grass at church. Now Woolworths is letting us eating grass as well. Oh, ginger and lemongrass flavored syrup. No preservative added. 1.7 dilution. It has ginger, 500 ml. Makes 4 liter out of this, okay? This side storage. Keep it in a cool, dry place. Once open, keep it refrigerated and consume within 3 weeks. Okay? For our status as diabetic patient, listen to me carefully. This has no sugar. It has no sugar. Yeah. Let's see. I'll tell you if it's nice. I'll tell you if it's not nice. Test it. This is how you open a bottle. Okay, they reckon this is dilution. I cannot fill it up. Otherwise, I'll be poisoning myself. Let's see. Oh my goodness, I bought natural spring water. So why it does this? What kind of water this is? No, natural spring water. This is English. Not natural spring water. Oh, these people can lie. Oh my goodness, they did say sparkling. Sparkling, Drakensberg water, natural spring water. I don't know why river water is starting to sparkle now. Actually, I hate sparkling water. Literally, I hate it. I'll consume this glass only. Thereafter, I'll stop. To drink this kind of water? No. Sparkling? Don't drink sparkling. But I can have it. No, it's open there in the fridge. Let me test it for you people. Wow, it tastes very nice with sparkling water. I didn't know that. Very nice. Yeah, very nice. We as diabetic community, we have to teach each other what to eat and what not to eat. Okay, now you know. Ginger and lemongrass, you can get it at Woolworths. And then put little bit, and then fill up the glass of the water. Yeah.
Bakithi, this is Babu Dokotela Papa Sisi Bojabulile Mfana Mhlenje ngekhehle Mzulu amanqengisa ngisolo futhi angixolisi. This is me, this is my diet. I have to say this again. Babu Dokotela is inyanga. I'm not a Western medical doctor. I'm not an Eastern medical doctor. I'm not a Northern medical doctor. I'm not a Southern medical doctor. I am a traditional health profession. Qualification, it is around grade 2 to grade 4 around there, because most of us were once called witch doctors. I am Ubabu Dokotela. I need to help you people so that you'll understand. Be proud if they call you a witch doctor. Listen to me carefully. I'm saying to you, if your mother, if your uncle, if your father is being called a witch doctor, you just have to know the definition and the meaning, because media is driving us to the fall. We will fall if we follow the media interpretation, because we can interpret things properly, we can interpret things wrongly. I am the one who are interpreting things correctly, of which were once interpreted wrongly. Okay, let's come to this. There is a difference between a witch doctor and a traditional health practitioner. Listen to me carefully. There is a vast difference between a witch doctor and a traditional health practitioner. What is a different, Babu Dokotela? Okay, the difference is sitting here. A witch doctor, it's any herbal practitioner, I repeat, it's any herbal practitioner who can heal or help or treat a patient who has been bewitched. You understand now? Anyone who can able to help or treat any person who comes with a problem of being bewitched, that practitioner is called a witch doctor, because he helps to fight against witches. You understand? That is why those people are so called. Not that they're like being insulted. Like you just don't understand what is the meaning of the word gay. Last time you checked, gay, according to the media, it means a sitaban, or a man who sleeps with another man. It does not mean that. It means a person who is happy. That is a gay. Being gay is being happy. For having lack of knowledge, we make mistakes. For lacking knowledge, we make mistakes. I mean, maybe now we understand. Maybe now it's understand. Okay, come to a coolie. In South Africa, a coolie is called an Indian. Hence, coolie is not an Indian. A coolie is any person who does informal work. A person who cut grass, carry bananas, clean yards, cut sugar cane. Those people, you could be a coolie anywhere in the world. You too could be called a coolie. These things, our children has to be educated so that they'll know what they're talking about. They will know. That is why I don't mourn anyone in the morning. Say good morning. Morning for what? Who has died in your family member? I greet you with the best greetings. Depending to my religion. I greet you in the best greetings. I greet you with the best greeting, blah, blah, blah. But I cannot mourn anyone, because mourning was only reserved for the slaves who has their children killed by the masters. And then every morning they were mourning. Every morning they were mourning. That is why the master, when the master approaches them, asks them, how is your mourning? And I'm mourning well, my Lord. I am mourning well, my Lord. That is why these morning things, and it started to function. Otherwise, we don't mourn people that are not mourning. Stop saying mourning to me. I'm not your friend. I am not having anyone died in my family. Then you cannot say mourning to me. This is Babu Dokotela. This is Babu Chabulile. I've got a topic that says Durban Central Police Station. Boom. So guess this way. It's all. I say talent. Those are talent. Don't cut it. Thatha lento sesiwidle. Yimbi kodwa ayimnandi konse kamera.
I'm forgetting that you're shooting. Uthathe lokho lapho ungenzele itiye. Ufake amasconsi kuphela lokho kunye ngathi kwemicamelo ongakufaki ubeke phezulu kodwa. It does mean that we are sick, then we have to eat things that we don't like. Okay. Bantu bakithi ngiyanibingelela ubingelela baba udokotela ubaba wesizwe baba uJabulile umfana omuhle njengekhehla umzulu amancikisi ngokwebhilidi esisebenzela kulona siyashutha ke lana njalo siba nesikhathi sihlala phansi sishutheke uma shutha sishuthele ebhilidi into Nedbank House building sise 19th floor 1904 studio 1 edark room ilapho kubaba udokotela baba isizwe baba uJabulile umfana omuhle nje umntu ashuthela khona engifuna ukucacisa ke lokho salukwazi ngokwama bookings enginawo abantu abeza kumina babudokotela ababook but uma sebeyibuya bayabookelwa usuku abazobuya ngalo listen to me carefully abantu ebaza abadokotela ababook uvesana ufike nje akunankinga but uma usufikile ikakhulukazi laba abangama patient kuba ngine wellness angifuni sesigamete clinic wena ungabiza ukuthi clinic ekulungile kulungile kwena not mina ukuthi ngasho njalo ngine wellness i-wellness kufika abantu abagulayo kufika abantu abanama piles kufika abantu abane stroke kufika abantu abane abanezifo nje sahlukahlukene khona esinye isifo futhi CFC chronic fatigue syndrome CFS lamuntu onokukhathala umzimba wakhe uyakhathala bafika ke lapha abanye manje ngeke labo bantu uthabeza ama booking ayi booking yokugula ngoba kuse olala umuntu engenalo uthi avoke sense egula then there is no booking then labo bantu ka babook bafika nje bafika and into engiyithandayo and then abantu base East London they are now taking me serious abantu base Mthatha they are taking me serious abantu base Greater Gauteng, they're taking me serious now because they're able to travel all the way from Johannesburg beze kubaba udokotela. I repeat, they travel all the way from Johannesburg beze kubaba udokotela. They after kutshengisa ukuthi abantu bayasizakala ke ngalondlela lapha. And it's nalabo abaseSwazini nabase-Botswana and Zimbabwe. They all wanting to come but bashawa yilo ama challenges ukuthi akwenzeki it's just too far for them. But engisho ukuthi ke into ebengifuna ukuyiveza la aba-booking enginawo njengamanje i-booking available ingo 11 what I mean 11 ingomhla ka 11 November 2025 avulekele lapha kusukela ngomhla ka 1 November to umhla ka 10 November it's already full and then the space is accumulating very fast because abantu abafikile ufuna ngibanika ama data abazobuya ngabantu abafikile ufuna ngibanika ama data azobuya i-data available njengamanje izolo bengibhala umhla ka 11 just now ngizobe sengibhala we were in October just now ngizobe sengibhala D1 guess what ngizobe ngibhala December 1 abantu ngizobe sengifuna ukubabona engisho ukuthi uyagcwala kwawona uNovember kulabo abagulayo engisho ukuthi lo muntu wakini ogulayo mulethe kuseni isikhathi so that i-calendar lakho ngizokwazi ukumbona uDecember kakashaya funa afike manje within 6 weeks funa aphinda afike ngoba ngibabona every 6 weeks not every 4 weeks kuze uthi 6 weeks wakhe ushaya nganeni why am I saying that am I inviting people to come to me no I don't invite people what I'm trying to express is this ngomhla ka 22 December ngiyavala meaning ngomhla ka 20 December ngizovala meaning that ngifuna ukuvala bonke abantu ebekufuze ngibabone ekade benama second visit sebefikile bahamba ngazi mengihamba ngiya eMalawi I'm not leaving anyone stranded bethi babudokotela usevalileni babudokotela no ngizovala ekakhulukazi nginabantu engibathanda kakhulu enhlizweni yami that's so close to my heart I mean close like this close abantu aba-epilepsy my goodness abantu abafika babudokotela benesifo sokuwa first time bafika behamba bewu3 noma bewu4 for the first visit owesibili ufike hamba yedwa owesithathu
ufike ngitshela ukuthi uyaphuthuma ubuye emsebenzini, that person has gone back to work. How's that? Ngomuthi? Not because ngomuthi, because uNkulunkulu uvumela umuntu ukuthi usebenze. Yonke imithi ikhona, but there is one that God has acquired ukuthi usebenze. Engisho ukuthi abantu abanesifo sokuwa, those people are my closest to my heart, very close. Very akuba sick isifo esembarrassa njengale. Ngifikelwe ingane la ilethele belethwa abantu abawu2 lento ingane intombazana. Imishawa isifo sokuwa siyihlasela ebusuku more than 8 attacks in one night. More than 8 attacks. Mina, what I give you, I have to be expressing when it comes to epilepsy. I don't give you something that says, go and drink this. No, it does not work like that. Firstly, we have to count ama attacks over now in 1 month. I'm talking about a person who has like 2 attacks, 3 attacks. Abantu abafika kumina bana 2 bana 3 attacks in every week. Every week, 1 attack, 2 attacks. Kanjalo baphila lo mpilo. Into engizoyenza mina, I'm not going to stop those attacks. Listen to me. I am not going to stop those attacks, but I'll reverse those attacks from, which means if uwaga 2 in a week, ngenyanga uwaga 8. You understand? I'll send the example. Uwaga 8 in 1 month or 10 times in 1 month. All I will give you is this. I'll give you a medication that can push that back to 1 attack every 2 to 3 months. 1 attack every 4 to 5 months, 1 attack once a year, 0 attack up to a year. That's what to do. Because lana abantu angifuni bafike ne-mindset ye-routine ethi babudokotela uphuzile izolo umuthi awusana wawa ngakusasa. We're counting the attacks. How often does he get attacked or she get attacked? Uwa kangaki in 1 week, a month. That is how we scale it down. That is how we scale it down. Till umuntu meseza engabusaba at all. Mina angifuni ufike la nabantu aba4 unesifo sokuwa uphinde ufike nabantu aba8 unesifo sokuwa. Fika nabo4, next time fika nabo2, next time fika wedwa kulo kuyafika usuphuthuma emsebenzini. This is baba dokotela inyanga lekhuluma. Engisho ukuthi inyanga izinto ezenzayo, we are not literally breaking, but we are telling the truth ukuthi this is what we do. And when it comes to ukulapha umuntu isifo sokuwa, I go all out because I've been mentored. The first person who mentored me, it was Dr. Spade from Germany. He mentored me very well when it comes to formulating highly and advanced medication when it comes to izifo as complicated like that. And then I thank a lot. Dr. Lona Modarai mentored me a lot. Kunabantu engeke ngikwazi ukubakhohlwa empilweni zami abangenze ngayilento namhlanje ngiyiyona. And then nami ngifuna ukuthi kunendoda ekuthiwa uDr. Jimmy. Umanjinga. Umtshali and has played a huge role in my life, not knowing ukuthi he's seeding something in my life. Today, I'm standing up because of my mentors up. Kunabantu osuthi umusu so right empilweni umusu uyabakhohlwa completely. This is Babu Dr. This is Bojabule. Namhlanje ngifuna ke sithinte udaba oluhlukile. Lana the unity ebunyangeni nakubafundisi. That unity is very, very, very important. Very, very important, because that unity, we have to know ukuthi inyanga nomfundisi are people abane-mandate abangayazi ukuthi iqhamukaphi. Yena omunye uzayiyela esikoleni imandate yokuba umfundisi, omunye azayiyela esikoleni kuma TVET ayofundela nasema college ayofundela ukuba inyanga abe herbalist. But kunabantu abangakwenzanga konke lo, but abafollow i-calling yabo. Laba abantu abafollow i-calling yabo, and then we must accept that ukuthi izinyanga nabafundisi, we are all playing with same coin. Like a coin, it could be 5 rand. Do you know how much what you can buy with 5 rand? You can buy amagwinya and eat it. Amagwinya are very nice actually. They stop the hunger. Uyakwazi uthenga igwinya ngo5 rand ube right futhi umhlanje ube right nje ukwazi ukubamba imashi yakho ngeqiniso. And then ngo5 rand uyakwazi ukuthenga into engakubulala futhi uyakwazi ukuthenga ugwayi. Yebo?
I mean, that coin that we are dealing with, i-coin ewumuntu. I-coin ewumuntu. And thereafter thina abafundisi benza umsebenzi omuhle ngoba bona balapha ngokwespirit, balapha badila ne-inner soul, badila ne-spirit, but abadili nesilonda esivulekile. You understand? Abadili nomuntu ophukile, because you cannot pray for isilonda ukuthi asivaleke kusasa. You need medical attention for that. Engisho ukuthi ke izinyanga zenza umuntu umsebenzi because the in herbology zazi ngamakhambi. If you mix amakhasi ka garlic, amakhasi alamula, uwahlanganisa no garlic, usufaka iturmeric, yenzani leyo nto. Izinyanga ziyakwazi lokho. Siyakwazi lokho. And futhi azifuni umuntu ozochazela. Ziyazi inyanga ukuthi uma uhlanganisa iturmeric, cinnamon, black pepper, zizokutshela ukuthi uma uhlanganise lokho faka phela kancane into ukuthi ukwazi ukuthi ulapha umuntu uma ukuthi unesifo sokuthi inyanga ziyakwa. That is not evil. I'm talking about things that we eat every day. Ginger and garlic, black pepper, lento sizidla njalo, okra sidla njalo, beetroot sidla. Izinyanga isebenzisa kakhulu lezo zinto ekulapheni abantu. Engisho ukuthi mesikhuluma ngabantu abalapha, sikhuluma ngabantu abalapha ngezinto esizibonayo, esizidla zonke iziphathe ezingazo can be converted into a highly concentrated medication. Comes to abafundisi balapha umoya, that is the recall esingakaze siwubona, but esazi ukuthi umoya womuntu umelapheke kahle, uyasho ukuthi it has been a relief ukuthi ngiyesontweni. But we have to understand and be very, very, very careful about uhulumeni is trying to sift or trying to detect a crack ebunyangeni kanye nasebufundisini and widen that crack. I repeat, uhulumeni ukuzofika la ethatha khona isinqumo sokubheka ukuthi yini engase ngiyithole engahlukanisa labantu and start to fight with each other ngezinto engizozibeka ngizi-implement ekubona ukuthi ufuna ziba ama-guidelines e-practice yabo. Ngalo ndlela ke lonto kuzodinga ukuthi izinyanga nabafundisi bakwazi ukuthi bahlangane ngoba sinabantu ebunyangeni nasemngomeni abaphiwe isiphiwo sokuhlola. Manje uma ukuthi bazovumela uhulumeni ukuthi aba-regulate ukuthi uzohlola kanjani, uzosho yena ukuthi umuntu unesisu, uzosho yena ukuthi umuntu uneqolo, because you don't have an instrument, you can't prove that, meaning that umsebenzi wabantu abahlolayo uzophela. Akunabantu abahlola abathi umuntu omdala okhuluma kanje msangathi ngihambe ngibe sengilanda usibani abantu abanjalo abathi idlozi labo libatshela kanje uNkulunkulu uhulumeni ozothi that is psychic behavior, ngulo muntu udinga ukuthi enhlanyeni. Akekho umuntu ongathi uzwe idlozi belikhuluma kuphi. Uzothi lo muntu akayenhlanyeni. As much as kwenzeka kubafundisi, abafundisi bayizwa i-calling. Bawuzwa futhi umoya bawusebenzisayo sokholeni, Holy Spirit. And when the Holy Spirit guides them to do this and say this, kuthiwa lo muntu loyo uyahlanya ekhanda akahamba enhlanyeni. Sizofuza ukuthi lento siyibukisise kahle ukuthi uma ngempela sizobheka elements of government using certain organs ukuthi abadivide labantu laba ekuthiwa abantu abadala, even abelungu basifice sikhona nama-belief system yethu akhona. But now 400 years down the line they come to a fore that would no, these things they have to be told ukuthi funa balaphe kanjani, they have to be told ngoba abantu abalaphe inhlanya holistically bonke bazovalwa ngoba kuzothiwa abanayo ipractice yokulapha inhlanya. You understand? Kunezinto ezicacayo ukuthi lo msebenzi abantu abawunikezwe umdala wensuku, lo msebenzi abantu abawunikezwe yithonga ufike la ekuzocollide khona ama planets. Ngoba manje kuyabonakala ukuthi kuzofika la kuzoba ne-friction khona, kube sengathi uhulumeni usayida ngohlangothi ukuthi kube khona uhlangothi bese labantu bagcina bengasezwani kanti i-purpose yabo iyodwa. Kunabafundisi kwamanye amabandla abazinyanga, and laba bantu uzoba segregate kanjani ukuthi bayinyanga ngapha babafundisi ngapha. Because we don't want to rely ephepheni elibhaliwe ngo-ink eline expiring date njengama driver's license. I have to ngomhla 10 fona ngovulisa le driver's license because I'm permitted to drive in South Africa for 5 years.
meaning that nakhona ke lento ukuthi wena umfundisi kuzofika lana kuthiwa khona iya-exhaust into yakho because i-council has suggested ukuthi every certain time go and renew into yakho umfundisi. What about ama-intercessors? What about abantu abakwazi ukuma nendoda kaNkulunkulu? What about abantu abaphethe iqiniso abakwazi ukuma nendoda kaNkulunkulu bame nayo? Labo bantu they have to be separated from the man of God because i-regulation does not allow that anymore. Will never allow that anymore. Engisho ukuthi ufuna siyibuke into uhulumeni la ezos-divide khona. We have to start to bond as much as we can afford to bond. Mase silungise nelingwa yethu ayikho right. Sinabantu abakholelwa ekutheni izangoma noma izinyanga ingane zikaSathane. That lingwa it's not right at all. Singacabanga ukuthi ozakwethu nabo bangaphinda bayibhekisise kahle lento uma kuukuthi mhlawumbe bekuyindlela yokudonsa abantu epulpit kulungileke. But when it comes to reality, you cannot literally declare ukuthi abanye abantu bazingane zikaSibanibani because azange simbone banonkosikazi uSathane. Yabo asanga simbone banonkosikazi uSathane. Then wezala lozingane wayizala kubani? Okay, angikho la bese ngisho ukuthi lezi zinto lezi zizofuna sizikhulume sizibuke futhi ukuthi zisalungele yini zisakulungele kunena futhi into yabalaphi bendabuko siphinde siyibhekisise lento le kunalapha abalapha bendabuko abanamanga kakhulu abathi mebesebenza umsebenzi wabo omuhle okulapha mase besebenzise igama lokuthi kumina kufika ngisho abafundisi bafika ngomnyama abafundisi bathwele. I repeat, you don't talk about ama-client afika kuwena ukuthi hlukule calibre. Mina njengoba ngithi ngine-wellness, I don't tell ukuthi obani abafika kumina abe-refer obani. We don't talk about that. Manje nanto it is embarrassing ukuthi kuzoba khona umelaphi ongakho tuned up properly ukuthi uzoshena ukuthi ngisho abafundisi bayafika kumina lento abayisho abafundisi akuyona njengoba benza ukuthi nje basuke bezoyithatha kumina. No, it does not work like that. Kahle lento ngizoyibiza ukuthi yamanga iphutha ngoba isho umuntu omdala kunami uma emdala kunamuntu kusenomuntu omlapho wendabuko onjalo. Sizophinde sibheke futhi nakhona la emabandleni kunamabandla ke omthetho kunamabandla charismatic ahlukene kamabandla. Kunekusena lamabandla lawa akuthiwa kuyagqokwa kuona. Uthi lamabandla njengoba egqokwa kuona uma ukuthi umuntu wesifazane oseyinsukwini zakho noma osendaweni ukuthi awuzugqoka ngalelo langa ngoba awuzugqoka awuzoba ngaphambili uzoba khona emdibini nje kodwa awuzuperforma zonke ama duties enziwa esontweni because wena ukuphi menstruation cycle yakho. Obvious kuyamphoqa lo muntu wesifazane ukuthi awusananga esontweni ngoba uyoba ikhalabhala phana. She will stand up like a giraffe ukuthi njengoba engaqoqa ukuthi uyamenza. Yabo kunezinto engicabanga ukuthi nabo abantu ababebhale lo mthetho for amabandla ngoba amabandla amadala lawo babewubhale bebonisane nobani kwesiphi isimo and njengamanje icontent yabo ise relevant yini kulesikhathi sanamanje sikusona because emabandleni mhlawumbe kwakunabantu abangekho more than 20 namhlanje abantu sebe more than 50 kwamanye amabandla more than 100 kwamanye amabandla amekuthiwa amakhulu. Engisho ukuthi kunezinto ngempela obona ukuthi abantu besifazane la basafila very weak ngoba phela kunabantu besifazane abanikeza ipulpit uma namhlanje besenzukwini zabo ufuna benze njani kwipulpit ufuna bangayi kwipulpit bahlale phansi kushumela izingane kushumela isibanibani bona angathinti lutho into yenkonzo. No because i-menstruation yabantu besifazane is not a clinically defect ayona into eyi-defect and kwakuthi abantu besifazane they live long it because they've got what is called a menstruation cycle. Njengenyoka inyoka nje uyibona ingagugi inyoka because iyasebuza isikhumba sayo ikwazi ukuthi iphile nesikhumba. Nomuntu wesifazane akafani nowesilisa wonke ama cells that are dead emzimbeni wakhe ngalolu suku le menstruation aphuma wonke lama cells aphinde futhi abe nesurplus entsha yegazi. Ngaloo ndlela they live longer than most of us as men. Ngaloo ndlela ke singathathi into njengento engathi i-defect bakhubazekile bayanyanyeka bangcolile. No, abangcolanga. That is, there's no proof. If you can give proof, we have to come with a specimen that is correct.
and usitshele uproof uyithole kweyiphi laboratory and how organic it is. It's not polluted with some preservative or anything. Engisho ukuthi ke ake siyibuke siyibonisane nje njengoba ebesole ukuthi ngempela lo mthetho sesawudinga yini ukuthi umuntu ngempela uma ukuthi ke siyawudinga ayikho indlela esingawenza ngayo ube cosmetic ukuthi umezazi ukuthi akagqoke but akabehave kanje kodwa ukuthi umuntu abe ne-color bar among 10 engayile nje esontweni even emsebenzini mangathi emsebenzini ungayigqoka uniform ube yamenza bazobuka kanjani aboza kwena abanye enye into efuna siyibone eyathi imibhalo abaphathi bamabandla ethu abadala babe ngayibuka ngesikhathi manje ukuthi sizohamba isikhathi siyishintshe lesingazamsana sifike la ekutheni lento ifuna ukuthi ishintshe. This is Babu Dr. Babu Sizibojama mfana umhlethekele umzoko amancane. Bakithi lana ngifuna ke ngichazele sikhiphe ibhodlela ebesilinikezela abantu besilisa umuntu othi nje manje babudokotela kunomuntu osifazana ngemfuna kakhulu kunebhodlela ke ngibanika lona. Okay, ngiyakunderstand lokho. Unebhodlela ngibanika lona balisebenza and it worked for 1,000 rand. But kufika la sekutheni athi babudokotela una 4 years ahamba lebhodlela ngangisiza yini. Lapho nginabafana bomoya. Abafana bomoya outright bengibakhipha ngo-3,000 rand and ngisaqhubeka futhi bakhipha ngo-3,000. But this month only uma angifuni ukuthi umuntu mina babudokotela uhambe last week awuyabuya lo muntu ngifuna umuntu uma sifaka abafana bomoya sibathuma ukuthiwa una 2 years unento ukuthi sifuna kodwa uma uthi useganile sicela ukuthi singawubhidliza umshado wakhe. Abafana bomoya sibakhipha ke nge-1,000 ngamabomu kule ngoba ngifuna ukuprove umuthi ukuthi there is into ekuthiwa umuthi regardless ukuthi uyabelieve or believe but there is something that esibiza ukuthi umuthi. Then abafana bomoya ke shingishane ke sizikhipha zona nge-1,000 but abafana bomoya bawu-1,000 ibhodlela lelamasoka liyi-1,000 futhi angifuni lishimana liyi-1,000 futhi na. But why abafana bomoya they are different compared to this? Abafana bomoya abenzi lutho beside ukuthi wena ufuna ukulanda umuntu kanjani baba budokotela. Into eyenzayo ngabafana bomoya uthatha iphepha lelok photocopy elingena line. Angilifuni le exercise ngifuna lelok photocopy nje elingena line. Uma usubhala igama lakhe ngepeni elimnyama with a black pen, use a black pen to write his or her name. Thatha ke abafana bomoya ubathele phezulu kwaleli phepha leli and then hamba ke uyongitholela into esibiza ngokuthi potassium magnesium. Write it down. Potassium magnesium umanyazini ngesizulu umadubula ngalo limi lesitsotsi. Then mase ngiyakutshela ukuthi wenza njani. Kodwa ke kunezigaba ezahlukahlukene ukuthi lo ukuthi kodwa nje umuntu ufuna abuye into futhi ufuna abuye bhala igama lakhe lapho thela umanyazini thela lo muthi lona and go and buy a pure glycerin. Musu uthela nje kancane nimuse lento ke uthatha into nje umusu uyayimixa uyimix umbize ke manje ufuna uyimixe lento izoyimixa izozishunqele yona uyimixe noma isishunqe imise isivutha musu usuyayiyeka kodwa you have to stir it till it bends lapho ke usuka ngabafana bomoya sibakhipha ke nge-1,000 ibhodlela lamasoka selikhipha futhi nalo nge-1,000. Then ke omunye ke uyakudinga athi babudokotela bengicabanga ukuthi nginike kokubili ngoba ngenza ukuthi uma sesebuyile ngimbamba ukuthi angasahambi ngoba I understand uyabuya umuntu aphinda kushiya uyabuya akubothi kanti usana lengqondo aphinda kushiya andifuna ngazi ukuthi uma sebuyile likhona ibhodlela usuyalifaka ibhodlela ukuthi angasakwazi ukulala noma umuntu aphandle kwakho kodwa kuba umuntu umthanda engizoyisho futhi lento abafana bomoya asingasebenzisi abafana bomoya as revenge athi umuntu yabona ngifuna Zuma ngifuna abuye lo mfazi ngifuna abuye bese ngimtshengisa lento ukuthi ngubani ngizomfaka lento bese ngimshiya. No we don't use abafana bomoya to retaliate kubantu abangenzanga kahle kuthina. That has to be speculated ukuthi ngizokunika ngoba mina uthi wena babudokotela ngiyamfuna lo muntu abuye kodwa uma sebuyile ngizolisebenzisa ibhodlela but not because I've got a revenge. Kunabantu wena amebefika babudokotela engibona ukuthi no angibakhiphe abafana bomoya with an affordable price. Abantu befika ngibanike ngo-3,000 it's okay kodwa kule nyanga kuphela
kule nyanga kuphela ngizobakhipha nge1,000 rand, otherwise bazobe sebebuyela ke ku 3,000 uma ukuthi kukhona enye indlela enzeka ngayo. Then my topic today, topic says Durban Central Police Station in Durban. Durban Central Police Station, it is in Durban kuSomtsewu. Kade ngokwenza i-affidavit. Okay, fine. Ngibe nendlela eziningi, yabo ngibe nendlela eziningi and indlela eziningi zani manje futhi. Okay, fine. Ngibe nendlela eziningi. Ngase ngihamba ngodla kunehotela engidla kulona eMhlanga, ngathatha abasebenzi bami ngahamba nabo safika sadla saqeda. Ngase ngabuya mina, mengibuya ngadlula ke eDurban Central. Sengifika nje ebusuku. It was around 7 p.m. Paka imoto. Mengifika lapha kunesango, there is kunephoyisa lapho esangweni. Kunephoyisa elapha esangweni. Lento futhi engangisho ukuthi asiwafuna amaphoyisa emasangweni, thina ngabe sigade lapha. Ufuna ngabe kugada ama security lapha. Then iphoyisa lela ngibengelela kahle futhi ngasatshetha hayi bhuti omdala ngizokwenza i-affidavit. But inkinga esenginayo sengicabanga bese ngicabanga ukuthi uSipa uvalile manje. Ipeni ngazi kwenza nje isikhwama samalikho sengilibhekile. Lo lensizwa le politely enginkulu excitement anginika ipeni la elimnyama ngangena ngaphakathi ngobhalisa ngowenza le-affidavit. Do you know at our age isingisi asikho kahle, yabona? I'm 50 plus now. Isingisi it's getting weaker and weaker. Just now I'll be fluent when it comes to isingisi. Ngifike lapha kunosisi obejinjile ekhanda, what a constable jinjile ekhanda, and then my goodness, i-treatment anginike yona, abanginike yona, it was basic. Uyabona lento yase police station, it's no longer intimidating. Like uyabona ukuthi umoya police station wazi ukuthi hey mamikazi bothini ke manje ngothethiso ngoba ukuthi no. It treatment ebe lapha yana. Kunenye engangaya kuyona police station engiyazi engisho igama la kuthiwa Handot, singathisa ngani? I'm a client that serving the community. Kodwa engikufice lapha eDurban Central Police Station, that lady angangilisho igama lakhe. Ayisibongo kaZulana ke ngivese ngigana wazo ke ngiye kumuntu okuganwe la oyisibongo la ngigana khona ngisiya. Engisho ukuthi siyabonga nje kakhulu ukuthi uhulumeni weSouth Africa unamaphoyisa akwazi ukutreat abantu kanje. Ngoba abantu uthi yena bengisiza because mhlawumbe bebaningi akade be willing to help me. Bebaningi who were willing to help me, and after ngathi mhlawumbe lento ikumina ngoba mhlawumbe bangazi yini ngabamba phela lokishi buye livuka kwangena abanye iqayibhedezi u2 yabamba lokishi zangena negebengu ziphelile ke induku ke bo zabanjwa nenkunzi abo shaba ngothayela lesinye. Okay, bangena nabo ngifuna ukubamba phela ukuthi le treatment lena mhlawumbe bangazi ukuthi ngikwi social media ngizoba publish ukuthi baphatha abantu into akade benza kuloyana. It was equal the same kumina besiza lona ngimazi uconstable bani lo kade siza lo labana engibonile nje lo usisi ukuthi bejinje kahle ekhanda. Then i-treatment yabo ibe right kakhulu, and then siyabonga nje ngempela lo kufuna sikubonge ngoba webhaya amaphoyisa engenzi kahle. We are the community ekhala qala ukuthi police esho ukuthi amaphoyisa angishayela, amaphoyisa angishayanga, amaphoyisa ukuthi ya kulungile verse. Kodwa nami ohlangothini lami I visited Umbilo Police Station, my goodness. I visited Bria Police Station, yes. Lapha eBria ke police station kwagcina ngasavuma ukusebenza because everybody wanting to help ubaba udokotela ngathi mina it's ain't going to happen like this. Somebody has to be oyedwa umuntu uzongisiza kulungile. Engisho ukuthi lama police station awu3 engisawahambile ngabona a very effective ekusizeni community with greater understanding, beautiful reception, healthy reception. Okay, fine. Siyabonga kakhulu ku Durban Police Station. Angimazi kumphathi wakho ukuthi ubani. Ngelilanga ngoke ngifike nje ngitshetshe indoda ngayafika la. Kunenye ke futhi police station engeke ngisho angifuna ukukhuluma police. Kodwa nansi police station laba nje ngiwabalela u3. Yes. Kune police station eku-Field Street. Police station eku-Field Street. Uyazi lapha ngangokhuluma no constable and I was attended
angazi noma umphathi noma second to umphathi yini uyena olu-attenda udaba lami ngimotivate kahle and literally it was tough and then ngathi mina wow kusenamaphoyisa literally rendering counseling kumuntu lo police station angazi kuthiwa yini igama layo kodwa nje iku Broad Street lo ivaliwe njengamanje basebenza renovation iku Broad Street lo police station leyo and you God no siyabonga this is Babu Dr. Mnesi wajabulile mfana uhleleke Mlungu thank you.